Mrs K, kunjani isikhona sami? Ungangibizi njengo-Mrs K mina. Awungifuni phela abantu banga-associate nalo mfana onamazinyo engathi Pramastoff la dad. Ungibheke kahle mina ngifundile, angiculi indaba zo-rap. Ngiyaxolisa Mrs Khambule. Kukulinzisa isikhathi sesisakangaka. I-appointment yakho bengicabanga ukuthi kumele ibe nga-4, but ngibuka isikhathi nyalo ngathi ngikota to 12. Phela mina ngiyasihlonipha isikhathi. Futhi ngiyangithanda ukuthi nesami sihlonishwe. Uphi udokotela wami? Hayi, nganzi kodwa unakekelwa ngeMrs Khambule, ngimdokotela wakho. Udokotela? Umncane kangaka. Pho ungasho ngani indaba ebaluleke kangaka? Hawu, usushadile kodwa ndodana? Ew, khona ngalapho ke hayi ngisigwatsi. Kepha khona le ntombazane, hey, lothathe lona manje ungijova inhliziyo. Kepha awu, isikhathi sama kanaso. uNkulunkulu wenze ngamabomu befuna ukuthi ulinde umaqondana wakho. Usazojabula uma usumtholile. Wazi wanenhlanhla kodwa ndodana. Hey, uzothola umuntu ozokuthanda. Aw, mahle lawo mava Mrs Khambule, ngithemba ukuthi kutawuba njalo. Kepha ke according to my notes here, which I got from the previous doctor, your results came back and you are in good shape. You are very healthy. Awu phela mina ngidla kahle futhi nje ngidla into healthy kuphela. Futhi ngikwi good shape. Shithi uyojabula kakhulu uma usubona indodakazi yami ave healthy bandla muhle ufundile unomsebenzi omuhle unemoti yakhe kodwa nje kwenye inkathi uyawalk enzela ukuthi nje abe healthy futhi ave khuthele. Ave uzomthanda. Ngicela ukuthi ungendele ifavor. Lokhu nje uhealthy ustrong kanjena. Ngicela ukuthi ke nyalo unginathe ama vitamin supplements, utohlale ama vitamin supplements Phela mina sengimdala yabo nje amavatha lawo okhuluma ngawo. Angazi nokuthi yini. So into engizoyenza ngizobhala inamba la uzobe usufonela undodakazi ke nikhulume naye ke. Uyazi nje uyena kongithengela zonke lezo zinto. Nginike yakhe inamba. Ngizothi akakufonele yena. 07. Hayi ibhale angifuni kuze ngibhale wrong. Awuzojabula uma sekufonela. Nimane niyodla lunch kumtshele ngawa amavatha lawa. Ngifuni phela ukuthenga izinto ezwrong mina sengikhulile. Ontanga bami nje senebe nabazukulu. Kodwa ke inkosi siphendulile nami ngeke kude ngizobe nginabo abazukulu bami. Uyangixolela ke dokotela ngizohlephula la. Awuzojabula ivoice yakhe. Hey. Ngiyabonga ke ngani yami. Futhi unempatho. Wakhambule